Sanibonani bangani. Namhlanje sizofunda indatshana yesikhathi. Sawubona Ngwenya. Yebo, sawubona. Unjani Ngwenya? Ngiyaphila wena unjani? Nami ngiyaphila. Namhlanje ngizofunda indatshana yesikhathi nabangani emakhaya. Bangani, nayi indatshana yethu esizoyifunda namhlanje, isikhathi. Ukukhanya kwelanga kungena ekameleni likaZola. Yisikhathi sokuvuka. Kudlala umculo kurediyo. Yisikhathi sokucula nokudansa. Umama wanga uZola. Yisikhathi sokuya esikoleni. Izingane zihlala phansi kumata. Yisikhathi sokulalela izindaba. Uthisha uvala incwadi. Yisikhathi sokudlala. UZola uyaqhubeka uyawa. Yisikhathi sokumnika usizo. Uthisha ubhala ebhodini. Yisikhathi sokubhala. Izingane ziyacoca. Yisikhathi sokuya ekhaya. Ubaba omkhulu ubiza uZola. Yisikhathi sokungenisa izinkomo. UZola uqeda ukudla. Yisikhathi sokulalela izindaba futhi. UZola ubeka izingubo zakhe zokugqoka esitulweni. Yisikhathi sokulala. Phela phela kwendatshana yethu bangani namhlanje. Ngwenya, ngabe uyizwe kanjani indatshana yethu? Ibimnandi kakhulu. Ha, ngiyathokoza mosho njalo. Bangani, ngabe beyinjani indatshana yethu namhlanje? Bokuyisikhathi sani Ngwenya kundatshana yethu? Bekuyisikhathi sokulala. Salani kahle bangane. Salani kahle bangani emakhaya. Siyabonga. Siyabonga.